Say, Melon Tolly AP and I'm a diamond, I'm a nigga, go by Manja, Vele, fucks up. Hotel, don't say for now, Melebes, and I'm Manja, go by Vele, such shit, so time one. Way, Uncle Lumi Daining, my bamboo is cut singing, Abajella, Vele, cuts up. Wise men, we are live. Sometimes we find out. Cuts up, a boogie wash like on a lunisho same thing. Little man just cuts up, like say, a boogie nazi up, a boogie styles up, a boogie bad yam, Vele, cuts up, a boogie bad yam, a boogie mash up, a boogie wash lamp, Vele, cuts up. Check my sham, who love I fuck, he shoot young, get and go by Vele, cuts up, language is Italian. Baba, sisi live, ngicela into ezele into eqasheni. Oh. Sikubingelele siphinde sikwamukele mbukeli sikuphathele izindaba kwi-channel yakho oyithandayo and uzuthulelwa Wiseman omthandayo. The combos are communicating mntanami. So njengoba nazi babukeli sisemlazi and yonke indawo inomahlalela abakhona. Sizothola nje oyedwa ozosichazela ukuthi kahle yini esuke beyihlalele emini ngaphandle kokuthi baqede ukudla. Hayi man Wiseman, hayi man. Si live lana mfethu akhuluma into eqondile ithini? No offense mfethu, but ayikho vele into esuku ihlalele mongafundi futhi ungasebenzi ngaphandle kokuthi uqede ukudla. We are live dog, we are live. Thatha into ifaka lekhanda lakho mfethu. Show some respect mfethu. Uqhamuqasha izolo wena ngendlela usupapa ngayo mase udlula imanager. Okay. It's time for izindaba zasemlazi and our topic for today is people's needs and wants to government. So sisazokutholela nje abanye babahlali bezosichazela kabanzi ukuthi bona yini abayifisa ukuthi uhulumeni abenzele yona since babahlali basemlazi. How so what about? Yeah. Ngabe si live khona la? Yeah, si live and our topic for today is people's needs and wants. We wanna know, people wanna know. Hayi ngathi uzoma kancane bhuti uthi ukwehlisa kancane. What are your needs and wants? Hayi ukusho ukuthi ungicuphile phela. Yazi ngithe ngiqhamuka lapha ngaqale ngalalela ubukhuluma isiZulu kahle kamhlophe nje. Kodwa mase kufike mina eduze sekuyisilungu. Yimda. Eish. Oh, what job? So Kwenza njani into nje? mfethu mfethu ayomtranslateele mfethu. Hayi Butwami, izindaba zasemlazi and namhlanje topic yethu ithi people's needs and wants. Izinto oyidingayo but yini obufisa ukuthi uhulumeni akusize ngayo since uhlala emlazi? Yeah. Ngikubambela. Hayi bengisacela uyibambela bhuti. Ungadinwa yimina. Kodwa ngobuthi silive bengizoqala ngokubingelela nje isithando sami sakudala. Hayi ngithi molo othandeka lapha ekhaya. Engabusanga ngibona na. Phela le yagcinana ngalenkathi uzungishaya. Ungishayela ukuthi angisebenzi. Ha. Imake. Usasebenza manje. Hayi, qhubeka. Hayi, asidlule lapha. Into engizothanda ukisho namhlanje nje ukuzokhulumela omahlalela bebonkana balesizwe lezi. Hayi so mahlalela asihleli kahle neze. Yazi ngeke ngithi mangihleli lapha kusofa phela wasekhaya. Angathi phela ngisahlala khona emzini kaMa lapha. Lapha lema ngihleli kusofa wasekhaya phela ngibuka yona le TV yasekhaya enkulu lwambi ugesi. Ayikho into engicela ngalokho ngoba ngithi mangisuma ngithi ngiyoyetshisa kahle le ndaba ngiyiphuzela amanzi. Hawu mangivula umpompi duzu amanzi awekho. Yazi ngivele ngazi nokuthi ngithini kodwa ngivele ngibona thazini angekumeshenti phela. Kuze ngizofike ngithengele la kuze ngikwazi ukuthi ngishuke ngibheme ngiqhuba usuku kodwa mangithi ngiyafika ameshenti dololo insanga yikho. Hawu kanti uhulumeni sivoteleni vele masingeke sithole lutho sikufunayo. Yazini into sothi masisuke sibe siyenza manje ukuthi siluthe. Hayibo Pethu ngibuzile kodwa labantu bakho Pethu yabo mina ngeke ngiboshwe ngenxa yakho. Hulumeni uyezwa na ujobe la akamuhle neze unyanyile uganuni wabo la. Bungeyafisa mhlambe uhulumeni kube la khona akusiza khona mhlambe noma ngamathuba omsebenzi kanje. Hayi mathuweni umsebenzi bengithi nje hayi ngiyabonga uhulumeni hayi ngisho ungazamanga nje iyobe ingekho inkinga iyodwa kuphela nje into athi engacela usize kuyona maye ngathi nje ukukhuphula kancane u350 kancane hayi kakhulu ekubeke nje noma iku1000 hayi ngabe usize kakhulu kodwa hayi mathubeni umsebenzi nje hayi bese uthanda ukuthi siyabonga impela nje. Hayi okay uthe ubani
igama uJobe impela nje uJobe. Awu Jobe udlala kamnandi. Jobe udlala kamnandi. Yabona ke nje ngabe ngiyidlala nje wayelelo manje ugesi vele kwewona usuku ungekho nje. Oh hayi siyabonga sokukhulumela noHulumeni Jobe. Hayi niyobe nisize kakhulu. Moja. Hayi ngiyabonga. Hayi senosala kahle ke nani. Oh hayi okay. Hayi Hulumeni njengoba umuzwa kuJobe ufuna phela ukunyuselwa imali le ya 350 ibe yi 1000. Cabanga shuthi uthi kusamnandi ukuhlala ekhaya. Hayi angikaze ngiyibone into enje. Jobe ngibuzile phela ukuthi nibathatha phi labantu laba. Cabanga nje into ayishoyo uthi kusamnandi ukuhlala ekhaya and ufuna ukunyuselwa imali phela le ya 350 ithi ukuthi shinqa ibe 1000. Yena usakhona kubo kasithole. Hayi. Sola uthi ngomani wakhe. Hayi nami ngiyasola. Yazi bengithi lo mfana uzowenza yonke into eyenziwa abanye abafana la eMlazi ukuthi ayeke isikole ahambe phela ayoshayela uUber. Vele yona into abayenzayo le. Manje ukhetha ukuhlala nje. Hayi. Okay. Sizothola omunye yazi cha. Hey sinibona. Ya sanibona. Njani bo? Oh hayi siyaphila nje si live. Hey si live. Hey sanibona. Hey ninjani bo? Undlovu ngikhona la endaweni. Okay, so Elephant, it's time for izindaba zasemlazi and our topic for today is people's needs and wants to government. What do you say? People wanna know, we wanna know. Hawu, ushothi la izovela into le ekhaya ku-TV. Hayi izovela baba si live. Hayi madoda. Phendula. Ngithathe le TV le ngiyifaka isibayeni. Bayense inkomo. Bayibone ngathi uthi umphathi ulethu njili uyavela lapha. Komabona. Okay. Qhubeka baba ubusuzile umbuzo noma ngaphendula lapho ukuthi udingani. Ngiphendulana mfana. Yazi ngibuzile ngala okay. Izindaba zasemlazi and itopic yethu namhlanje ikhuluma ngokuthi abahlali basemlazi badingani kuHulumeni yini abafisa ukuthi uHulumeni abasize ngayo. Oh. Hulumeni. Yeah. Wena sikhuluma naye la. Yeah uzo. Ayina Hulumeni. Yabona mina njengoba ngihamba la angihambi ngoba ngilusile la inkomo zami inkomo inomela uswazi. Mina la ngumphathi weforum phecelezi abaqaphi abaqapha le ndawo. Okay. Isona abiliki forum. Kuya le forum egqwala lokhala lo. Okay. Okuhlaza. Kuya khona le gqwala lokhala lo. Orange. Okay. Mina ke ngibaphethe bonke labantu. Umphathi. Lalela ke bhuti. Yabona ngifuna uHulumeni okay sike sakhuluma la yabo si forum. Sakhuluma mfethu sahlala phansi. Sathi sixoxe le ndaba, sasiphuma nesinqumo esisodwa. Sithi isinqumo sethu wena mfethu ke uHulumeni akaxoshe wonke amaphoyisa le ndawo. Futhi wonke amaphoyisa. Okay. Ngobani manje baba? Lalela baba. Yabona thina sixosha abafana la abala abahlala ezitolo. Okay. Ngike nibabone laba bamaqolo bafana. Bahlale bacela imali njalo gogogo bethu bathenga abone bakhokhe babamba intela. Okay. Hayi man baphinde kube laba babamba inkunzi. Okay. Hayi man abangicaswa abafana abona ba ngine show inkosi uNkulunkulu yoba nomusa ngabo kusathana. Ungabambisela kwaze sidala uphuca imali yazi empesheni. Oh manje nabagada nenabasusa. Sikada bonke labo bantu. Hayi nasebenza. Kodwa khona laba sinikeza inkinga. Hawu baba manje. Abona abathatha imoto. Yeah. Baphatha ibhamu ezinkulu laba bantu. Ngathi amasosha laba bantu. Ngathi bakuyimove, baphila imove laba bafana. Yazi, hey, akaboni lutho uRambo lapha. Hayi. Akaboni lutho. Kodwa manje ubani manje lona? Ngisacela ungeze ukuyispace ana. Hayi wena udinga ukusuka kancane. Hayi njengoba nizwa ke babukeli kushube ngempela. Uthi uNdlovu la ufuna nga uAlex bamba kanjani? Bakwazi ukubamba uAlex. uAlex ngithatha kuyena ushukela ngibuye ngimkhokhele phela kwenyanga bakwazi ngambamba lo muntu. Okay ngiyeza. Imako baphethe nawo bantu. Hayibo ibhamu. Yebaba akwazi ukuthi ngiyeza baphethe lalela kwawena ungayi. Awukwazi ungafela emsebenzini ungaholi. Lalela baba. I'm not fired ke. Yazini I'm not fired. Ngiya retire. Yeah I quit. Ngisayona. Hayi yabona lo uAlex lo. Hayi man. Hayi la man bahlukumeza uAlex. uAlex mfethu yazi ungenza into right kanjani? Uba uAlex. uAlex so uAlex visitor la eMzansi lisuka ngala kulamazwe lapha phezulu. Uyini uAlex wenzani?
U-Alex, Yeah. u-Alex unesitodlwana, unesitodlwana, yazi. unomusa, ushibhile. Okay. Ushipha ukudlula abantu bala bayabiza. Ngazi ukuthi isitolo si-opposite naso. U-Alex e-opposite uMambulodu ubalo. Mamthetho. U-opposite no-Alex. Okay. Ngithatha ushukela ka-Alex u-10 rand. Kodwa kulethu u-15 rand. KuMamthetho. Okay. Ngifuna uhulumeni asinikeze uniform yamaphoyisa. Asinikeze imoto. Namakhadi phela lawa apetrol ngeke ngimbone mesophela abangani bakho petrol nomfana lo. Ungicasuyabi aphinde futhi uqala kahlawulile ngisho ingane ka letunjana kamkhize ngala. Baba qhubeka la. Likhona lento eyishilo esingayizwanga kahle. Ubungafuni ulibele ugudla igquma usichazele nje kahle. Uzowachaza nangezandla. Oh hayi le forum. Yeah. Hulumeni siforum siyacela. Ngicela uqoshe wonke amaphoyisa. Oh naye enye into naye ngakhohlwa. Thatha amaphoyisa. Uwenze forum. Uthatha iforum uyenza amaphoyisa. Okay. Ngoba manje ngiyabona ukuthi ingqondo lethu ayifani. Ingqondo zeforum lezi efuneka amaphoyiseni. Ngalezi amaphoyisa mhlawumbe lezi efuneka kwiforum kwazi ba. Okay. Ngoba kuvilapha. Bengingakuhlaba bametata ngeenyawo la. Ngoba bathanda utata ngeemoto. Mhlawumbe thina sobe sesime endaweni eyodwa ke nazi ngeemoto. Oh hayi. Hey. Hayi sabonga baba uthe ubani? Oh lokhuluma uNdlovu phela lo. uNdlovu ngisuka le phansi phezulu entabeni. Oh phansi phezulu entabeni. Yebo. Hayi Ndlovu. Nasebenza impela. Ah sebenza kokuyimisela ngoba ikhandla futhi. Awu mphathi weforum. Phela. Hayi sabonga. Njengoba nizwa ke hulumeni uNdlovu la unyanyile uganuni wabuthi ukuthele. Ufuna phela ukuthathwa ukuthi uhulumeni athatha amaphoyisa awenza iforum. Athatha iforum ayenza amaphoyisa. Who knows? Nobody knows. Mhlawumbe ngaba right nje. Labantu laba babamba ngo-Alex ngala. Uma nje besuka indlela abedlula khona la. And ngine-show labadlula khona kuyaqoqa kuyakhala. Bazoyithatha nje lezi zinto zini la. And ngiyabo ziyakhosta lezi zinto ziyabiza. Hayi. Okay sabonga Ndlovu. Yazi ukuthini? Cecishe leyo camera bese mina ngikwazi ukufela emlazi ukuthiwa bebeqeda lapha ku John beza la. Yeah, indaba bese and it's live. Oh, so it's people's needs and wants. Oh, our topic for today is people's needs and wants to government. So people wanna know and we wanna know what do we need to hulumeni. Hayi futhi ngithi mina bahambe laba. Hawu oba manje. Abahambe my friend Solom labantu bokufika nje laba abafikayo ma Johnny no bani ngithi abahambe mina. Benzeni manje tell us dog. Izolo bangixabanise nentombi yami. Hawu kanjani? Into esuke yenzeka lapha mnganami inzima kakhulu bekuyibhede intombi yami izolo. Okay. Ngayithenga into ezokugcoba into ezocreama. Yabo iyacreama vese iyathanda ucreama Oh intombi yakhe iyacreama. Nezwa babukele intombi yakhe iyacreama phela and ke kuthiwa ucream uvumelekile only if ucream angaze uma ucream ungawona ucream uzosha. Plus kashisa ke manje sama. Oh ngisaqhubeka ngayithengela namakhekhe lawa ama-Roma lawa ama-Roman cream yabo lawa abizayo nje ngayithengela nama-Roman cream yabo futhi ngasase kuyibhede yayo ke yabo ngifunda nayo esikoleni vese yabo siyeza yabo ihamba nabangani bayo yabo siza kanje sihlangana kanje yabo yayibona into romantic baba sihlangana kanje na mengifika kuyona afike ngishaya ngehug yabo hayibo manje ngenza example yabo ukuthi ngafika kenzani ngafika ngishaya ngehug kwaba mnandi nje ngaphuma kancane yabo ngahlehlela ngabe ngiyikhipha nempahla ngabe ngimnikeza amali into le amakhekhe yabo ngabe nginikeza nento yokugcoba yabo amakhekhe avele wafuna ukwavula lapha mkwabantu yabo usenjalo awavule mewakhipha awavula yabo ufuna ukuchomela abangani bakhe onifunzani lapha senze into eromantic awakhipha mithe wakhipha khona sunlight iqhuzu sunlight leyo geza Kuzu ngiyaxaya ukuthi nami yasidanga ngala makhekhe lawo yabo mefica khona iqhuzu lapha hayi senjalo vela ahamba yabo angangigabhe yabo shuthi mhlawumbe upolice inhliziyo mhlawumbe usathembele into le ngithekela leseceleni imachazela yazi indaba yakho kuthiwa inxeba lendoda lihlekwa kodwa mina ngiyakuhleka baba yazi ngikhumbuza enye indaba le ngangithi ngiyothenga ilokhunja lapha isinkwa lapha my friend yabo mengifika endlini ngithi ngizowenza phela isinkwa sesigcotshiwe cabanga yabona lento ngishoyo Sakhuleka bafo engakongigabhi ke emva kwalokho yabo amefika kubo sethisa lento yokugcoba yabo athi uzoyigcoba yabo athi mithe uyayigcoba khona uporridge ngaphakathi into cream hawu porridge ngathi ngazwa ngemessage yesikhala qunqunqunqu it's over it's over hayi alright manje ingakho ngithi abahambe I say protect they must go back to Bangladesh hayi wise man ikhambe yani manje mfethu hawu mfethu uyasho nje ubafu ukuthi
my friend bamhlukanisa nomuntu wakhe and Man, hayi yabo contract yakho baba. Hayi ngezi. Oh kancane ngicela uxolisa kusithanda sami my love. Ngiyaxolisa my love ngangaqondile ukwenza lento le phambi kwakho ukuhlaze phambi kwabantu besikoleni. Nami nje ngangazi ukuthi my friend badayisa lezi zinto lezi ezikanje. Ngangeke ngikuhlaze. Hayi ukuthini? Hayi, showcase. Babuke njengoba nizwa ke uthi abantu bokufika abahambe basidayisela izinto engekho right. Awucabanga ukuthi uthenga ufishi uthi uyafika phela lapha avele kuphuma ubhontshisi. Ungathini? Uthi uthenga amachipa phakathi kuphuma ama Doritos. Wena ungayivuma lonto? Wiseman, wayifuna contract yakho? Hayi bese cha. Yazi mina mfethu ngiyabona mfethu umthethwana mfethu awuyifundanga mfethu. Ubona yazi bese abantu mfethu ubanikeza mfethu ukusebenza. I-mic ubanikeza abantu mfethu manje wena. Bese kanti mina yini engikhonela la? Yini ngikhona for what? Usithola umbonile umnikeza i-mic mfethu. Yazi wena sisazokhuluma Phezu. Kumele ngibe nomusa phela isithola asebenzi phezu bekumele umsebenzi lezo ya wena uyifundanga contract buka mfethu. Uqeda uthuba inhlamba manje la. Thola uvale mfethu la. Njalo bephela indaba babuke njengoba nimuzwa ke lo cameraman obhedayo uthi angivali indaba mina bengisathanda ukuqhubeka kodwa ayipheli namhlanje ziyaqhubeka xesha lemnyobi lene yamaphanti kuphela noma ngabe ubushi scam noma ngabe udayisa iphep noma ngabe ukhetha ukuslay even if you're writing raps even if you drive a taxi even if you're moving bags you trying to make it out the ghetto we trying to make it out the bando I'm trying to double up my fans